kunzima kulo muzi, mama ngiyakhala. Oh mama, mama sekunzima kulo muzi, mama ngiyashaywa. Oh mama, mama kunzima kulo muzi, mama ngiyakhala. Oh mama, mama sekunzima. Hey. Right. Madoda, nale ndoda madoda, Nkululeko. Hayi madoda. Lalela la nkunzi. Ngitheke kumoya ke kasishaye ngesingane nje kube mnandi sithi ukujabula. Yebo mfethu. Hayi ngiyabona ziyakhipha la. Yebo mfethu. Le sekuzoba indawo yethu yokuhlala. Yazi awu ngiyashaya. Hayi ngiyabuya. Hayi bese ngithi lo mfazi akakuvumelanga ukuthi uze lana. Ha? Ubani? Mina Nkululeko. Nawo lo mfazi. Yebo. Hayi mina ungimfazi. Indoda phela. Uyakwazi. Hayi phela sazi. Yabona abantu yabona abafazi bange enye into ndoda. Bavele bathi ke baba sendlini, hlala endlini. Ah, mfethu la la. Yazi phume lapho sishaya amabheki. Yazi sizodlusana la le ndawo yethu jabula. Suka namhlanje mina sizohlala. Ayi yabona le ndawo ngiyayithanda le, ipholile. So vele nje kuba indawo yethu. Shaye ngesibhakela ungadelela ngasibanga phela imali uzoshaya. Bathi ba-top babo number one. Eish, kodwa stop kodwa kwinezami. Awe Jesu uNkulunkulu wami. Bathi semuva but they looking forward to see me. Bathi ba-top babo number one. Yeah, kodwa ku-stop kodwa kwinezami. Awe Jesu uNkulunkulu wami. Bathi semuva but they looking forward to see me. Phoyisa ngididekile ngeke uthothe umuthango njengebhokisa lombango kule window ngene emnyango ngibhizi umeselane ama-track amayanaka ngidlala ibhola noma stress uphethe ipeni ebovu yamanzi sazolikhwela le beat njengebhasi ye-Kiros. Hawu, ndodakazi. Wadabukisa nje. Kwenze njani? Nkululeko ungishayile baba. Hawu, kodwa uyazi nje ukuthi endodeni yakho uphenduka ingane uma usulotsheliwe. Yebo. Ngakho-ke asikho isidingo sokuthi ukhathazeke. Nawe nageni nje indoda yakho izothi ukukubeka isandla nje ithi ukuqondisa. Angisho uyazi ukuthi uganile la ekhaya. Baba umuntu wesifazane nje akashayo. Hayi, angikwazi-ke lokho. Lalela-ke. Indodana yami ithe isa uphuza amahewu. Uma ebuya ngizodinga ukuthi umnakekele, angithi? Ngiyakuzwa baba kodwa ngicela ungangithinti. Hayi wena. Bazokubhedela la, ngitshela udoti. Ngiyacela ngomakoti. Awukahle bazokubhedela la. Baba ngicela indodana yakho. King Top ungayisela ngisasongena ngefastela nami ikhanda kasebenze baba dinga uphahlela njengonoqhaka ocishiwe baba mina bongiqaphela usokwane. Yebo mfethu. Hayi ziyakhipha. Angikutshelile ukuthi angasolo kubona nalo mfazi wakhe emehlweni. Hey mfethu. Konke mina ngikutshela yona. Phela mina laphana ngibambe jackpot. Lo muntu ngamthola intombi. Hayi bayona ufuna ukuthi ke nje ngokuthi ke wathatha umntombi bakhe vele udliwa nguwe. Ongitshela mwanami. Hawu, uqondeni ngalokho? Ongibhalansise ngisebenza. Hawu mfowami. Angisho baba. Yazi ukuthi ke umfazi ufa azi. Awuthi nje umbhalansise kancane. Umfazi ungamenzela yonke into akayidingayo. Kodwa akufebele kunjani. Mfethu, ngaze angisaqondi. Masihleli mfethu kumnandi nje la amabhili sikhipha. And then wena bese uza nesitori esifana nalesi. Aphela nina njalo nina madoda adlisiwe abafuna amaqiniso. Mina kule kwamakhubu udlizwa angeke. Ah, akusho wena kusho izenzo zakho. Yabonakala nje ukuthi hayi sebaqedile ngakho. Uzothi into ungathi afika ekuseni umthola ngekho. Kuthi uqonde ukuthi Mngani kuyenzakalani Sibongokuhle? Mfana makhuba ukushayile. Ungangitsheli nje ukuthi ukushayile. Ngoba mina ngizomenza isilo sengubo ngeke akholwe. Khuluma mngani, kwenzakalani? Ukushayile futhi? Mngani, sisuka kude thina nani. Sisahlala le eYan van Riebeeck. Nabo malume Elliot, boMandla Bantam. Mngani khuluma. Sibongokuhle, kuzokusiza ukuthi ukhulume. Noma mhlampe ini ufuna ukuba wedwa? Okay. Asihambe siyengale-ke. Ulinde uzokulethela amanzi. Nene ngicela umphathele amanzi. Baba, shobani. Uphi usibongo kuhle? Yo wena. Ungena la ubingelele nokubingelela. Ngingenaphi mina kumkakho? Awu baba, ngishilo nje ngathi baba ngisawushaya amanzi olwandle nabangani. Pho uma kunjalo-ke, kumele mina ngisale la ngigadane nomkakho. Ngiyiphosa lokugada umkakho mina. Baba, namhlanje ngilokhu engiyikho. Ngakufunda kuwe baba. Wena wawushaya umama phambi kwami. Namhlanje ngifana Hey, nje nawe. Wemfana, ungalinge mina ungihlolele. Ufanisa lamanyala wakho nomkakho. Eh, lento yenza nomkakho uyifanisa nami nonyoko. Mina ngangimthanda unyoko futhi ngangimhlonipha engithanda naye. Baba, mina ndodana yakho. Nginje ngilungisa uthando lwami. Ngafundiswa uwena ukuthi uthando lulungiswa ngenduku. Uyabona ke mfana, uma usudle kakhulu lento oyidlile, ubona kahle ukuthi usuqhuba intwana ngewisa. Ngcono uyolala le ngoba ngizokukhahlela phela mina. Uma usuzongibhedela la nonsense. Bongokuhle. Bongokuhle. Hlolelo nje. Bongokuhle. Yo mngani usibonga ukuthi uhlukumeze kwamampela yazi ngimbona ngimbuka nje ukuthi ala enqondweni seziyaqhuma. Hayi phela mngani ungakhulumi kanjalo nawe. Yena ngathi khona okumthuse kakhulu kodwa uzokhuluma uma sekahayi. Mngani nami ngithukile. Lo muntu lona phela ngizima ngimbheka ngathi ubona isipoko. Wah, hayi inhliziyo inhliziyo yabafana shem. Mina bengeke shem ngisakhona ukubekezela. Mina ingakho vele ngithi angeke ngize ngishade ngiyohlala nje ngije. Yo. Mngani nawe uthi ngiyomhlola maybe uzokhuluma this time. Ahambe umhlola yazi vele. Ayi kunzima. Baba, ngizomhlephula usibongo kuhle. Ngizomhlephula usibongo kuhle baba. Hawu. Ndodana. Kwenze njani? Wavela sowuhefuzela nje ngathi uphethwe isifo senhliziyo. Yini inkinga? Baba, sibongo kuhle usuke kahle ukuthi mina ngiyaphuma ngiyahamba nabangani. Siyophuza. Wavele wabona ukuthi yena ilona thuba leli ukuthi ahambe emadodeni akhe. Angazi ngithini yazi ndodana. Baba, mina uthule nje baba. Ngizoyilungisa mina le nto. Kodwa ndodana ukhumbule ukuthi wena kuphela esengibheke yena. Anginaye omunye umuntu emhlabeni. Uzibheke ndodana. Baba, yabona usibongo kuhle angijwayela. Eish. Ngiyaphuma manje baba. Ngiyomfuna ngeke ngilale ngingamtholanga. Eish, Ngiyakuzwa kodwa kuya ngami nje ngawe uyalala yazi uphumule ulisombulule kahle ngakusasa nje lo daba. Baba, yindoda mina. Ngiyakuzwa ndodana. Kodwa ukhumbula ukuthi wena kuphela nje sengisele naye. Hey uzibheke. Khuleka baba. Ngilungise. Eish. Mngani, noma ngabe yini eyenzekile, noma ngabe khona, ngicela ukuthi wazi ukuthi thina sinawe futhi siyakuthanda and sohlezi sinawe ngaso sonke isikhathi. Ngakho kuzokusiza ukuthi ukhulume ungafeli ngaphakathi. Mngani, mina nje ngiyabonga ukuthi ninoLindiwe. Nihlezi ninami, anilahlanga ithemba ngami. Finally mngani, waze wakhuluma. Bese ngikhathazekile. Asambe sohlala ngani mngani, ungahlali ngani. Awu mkhwenyana, wasihlasela ngobumnyama nje. Bubu sibonga okuhle. Awu sibonga okuhle. Njani ngoba uhlala nawe phela mkhwenyana. Mama Ndini, cela ungangenzi isilima. Iphi indodakazi yakho? Awu mkhwenyana, mina ngiyadigulela. Awu mkhwenyana Nkosi yami, mina ngiyadigulela. Mamezala, anginendaba nokugula kwakho mina. Wena wathatha iy'nkomo zami. Maqeda lapho wazidla. Emva kwalokho uyayazi indoda yakho, indodakazi yakho ukuthi yenzani. Ngicela ke ukuthi ke ungitshele ukuthi uphi uSibongo kuhle njengamanje. Hawu mkhwenyana nebakithi, angimadi. Yazini, akunandaba kulungile ngizomthola. Sibonga kuhle kwenzeke mngani. Bangani mina ngeke ngisakwazi ukubuyela kwaMakhubo. Senganele manje. Mngani, ukushayele futhi lo mfana. Yebo ngishayile. Futhi nje akupheleli lapho. Ubabezala uyangihlukumeza. Angizwanga sibonga kuhle. Ufezo wakhe Makhubo. Ubaba kaNkululeko uyangihlukumeza, ungidlwengulile. Ye! Into yanini leyo sibonga kuhle? Eyanamhlanje ngimncenga, ngimncenga. Wangezwa lutho, wangibamba. Walokhu eqhubekile, waqhubeka, waqhubeka. Damn it, manje into esoyithini lena? Ngoba umthetho angeke uze ubabophele abantu. Hayi lana mngani umthetho ufuna sizibambele ngezethu izandla. Sibongokuhle ngicela ukuthi ukhulume yonke into eyenzekile sihlale sazi. Mngani, ubabezale njalo bekuthi uma ngipheka noma ngiyaklina behleze ngibuka ngelinye iso. Wagcina sengibamba eyenza konke afisa ukwenza ngami futhi nje bekungaqali uNkululeko njalo mengekho uhleze kwenza lokhu. Ha naye lo baba udinga inhlavu lona kwayena. Oh, uphi uyobuthola? Cha baba. Uyabona ke, mshilo ngathi lala ndodana uzombona kusasa. Baba, ngilale kanjani ngibe ngazi ukuthi umfazi wami akekho la endlini. La ekhona udangazele enye indoda. Hawu ndodana, kodwa lokho ngeke kugweme nje into ehlezi yenzeka. Hayi baba ngeke. Uzomhlephula mina sibonga okuhle baba. Hayi ndodana. Awu kahle man, ngcono uyolala manje uphumule. Baba, inkinga isekuthenini. Umfazi wami la ekhona. Engqondweni yami gijima lento ukuthi usezandleni zenye indoda ngeke kufike ubuthongo lapho baba. Ngeke ngilale. Eish ndodana kodwa kunje uthandeni ngeke sigwebe lo. Kodwa umkakho uzozilungisela wena. Baba, ngilungisa kanjani uSibongokuhle? Ngiyamshaya almost zonke izinsuku. Kodwa ngingaze ngimjolele uSibongokuhle baba. Hey ngiyakuzwa ndodana mina uthi ngiyolala. Ngivele ngikhathele. Udaba lakho ngizolubona kusasa. Ngiyakuzwa shuba ngizolala kahle. Mntwana, kwenzakalani? Sibongokuhle right? Ngiyaxolisa bengiphupha. Ngiyaxolisa ukumphazamisa. Khathazeki mngani, akunankinga. Ngiyasaba Zinhle mina. Uma ungakhathazeki mngani, sizolala la eceleni kwakho. Ya, nami ngizolala la eceleni kwakho mngani. Senze injawana nje thula. Mngani sinawe ngaso sonke isikhathi mngani, ungakhathazeki. Ngiyabonga bangani ukuthi ningangehluleli. Mngani, lokho kwenzeke kuwe. Kusengenzeka noma ngabe kubani osaphila kulo mhlaba. Ngakho ungazikhathazi kakhulu sinawe thina. Ngiyabonga. Yona mfana. Futsek man ufunani la? Baba, ungamboni umkami. Ah man uzongibuza umkakho. Yini mfana ubhema insangu ngigadana nomkakho mina. Baba kuyazi nje ukuthi ngiduma insangu. Pho ingakho nje soyineke lapha phambi kwami. Ngizumekile ngilele ngikhathele ngithi ngiyaphumula. Ngiyihlalele nje esitalweni uyavumbuka. Baba, lo mfazi ngasizwa wena ukuthi ngimthole. Wangisiza ngumlobolini nokwenza yonke into. Manje ngiyabona ngathi uyangiphunyuka baba. Ngicela usizo lakho. Eish. Yazi mfana. Kahle kahle. Le ntombazana ngathi ayidalelwe wena. Angiboni nje ukuthi uzowakha lo muzi. Cabanga ukuthi kumele uthole enye intombazane nje ezoba right for wena. Angimfili nje untombazane. Kanjani manje baba? Eish. Ngeke u-understand ndoda. Kodwa izono zoyise zibuzwa kubantwana. Hey baba. Ngiyakuzwa. Kodwa manje angiqondisisi ukuthi usho ukuthini njengamanje. No, okuyikho nje manje okumele ukwenze ukuthi uhambe wena uyofuna umkakho ukuze uzokwazi ukukhululeka nasemoyeni, uyabona? Ngihlephula uSibongokuhle baba. La ngizomthola khona ngizomhlephula baba. Awu madoda. Eish. Lafe lihle kakhulu selibhekile. Obaba sebadle sitsheni sodwa namadodana la. Ngiyaxolisa ukunivusa. Hayi mngani akunankinga. Yo, umuntu sekazidlela agcokile. Ey, asivuke, asivuke le ndebe silungise semsebenzini Sibongokuhle sizomshiya la. Indaba kumele ngisale lana ngedwa mina ngifuna ukusala ngedwa ngizosala ngenzeni. Hayi mngani, asihambeni sonke vele yabona. Umngani azokhona ukushaya umoya naye. Inkinga uNkululeko uzoze azongifuna namhlanje. Futhi ke namhlanje uzosifunda siqonde. Sihamba nesibhamu. Cha, cha kahleni-ke manje. Ngeke ngisacela nje ukuthi kuyo yonke lento le kungabi umuntu ofayo ngiyanicela. Sizoboshwa phela. Okay, okay ke asilungiseni sihambeni ke already sesilita sifike. Shame D Entertainment sivela la kwavela khona izazi.